Nizim Africa, sanibonani, dumelang, absheni, and hello. This is the King of Juju, Inkosi Yamatongo, the Oracle of God, Inkosi yabantu bonke ukuthi bazibiza ngeenyanga, bethanda bengathandi. Bakwethu, ngiyawazi umuthi. I promise you, ngiyawazi umuthi. Ngiyazi umuthi ngale ndlela leyo ukuthi even though you can use any amount of social media to break me, you can't make it. Because the muti of which I have surpasses even lightning itself with power. So, ngisegoli 180 ENM Road, Monjo, Johannesburg. Ilangi khona, ilangenza khona umsebenzi wami. Lalela la ukhona, ngiyathwalisa. Asithwaleni manje asithwaleni. Harirwale mbani asithwaleni. Impilo ikwazi ukuthi bengqono. Ithwalo zala ekhaya zonke. I mean zonke, bonke, zonke, kawufela zonke, bonke, zonke, kawufela zonke. Zisuka from 20,000 rand ukuya phezulu. Ithwalo zala ekhaya. Lento le ngiyakupha yona uyophila impilo ebuthebelele. Uyo-ona imizi yama-million, uyo-ona imizi yeyimali. Uyophila impilo ebuthebelele. Uyodla kahle. Uyazi uyodla kahle na uzubona ukuthi la ukya kahle, ndikya kahle apha. Ndikya kahle apha. Apha ndikya kahle. Xa ngumuntu kumele ukye kahle, xa umuntu kumele ukye kahle uphile kamandi. Ungaphili impilo ebuhlungu. Ungayiphili impilo ebuhlungu. Ungayiphili impilo yokusogola. Abantu ngala ngaphandle bathwele. Nalo mlungu wakho omsebenzelayo uthwele. Leyo boss yakho ithwele. Lo muntu la kufamily yakini onemali naye uthwele. Anyaka zakutshela. And isithwalo umthetho waso kumele usifihle ngenkolo. Isithwalo sifihlwa ngenkolo. Mangithi ngenkolo, isithwalo abantu abathwele 90% yabo bathanda inkonzo. Uze umuntu alokathi yena uyinkosi yomoya, uze umuntu alokathi yena uyimboni, uze umuntu alokathi yena kintate, uhle mangansare ki ing. Abantu abathwele labo. Yena uyinkosi, yena ubishop, yena uyini. Akuna kwa bishop amasimba lapho. Uthwele lo muntu lo, barwetsi. Abantu bathwele, I repeat. Pastors bathwele. Abafundisi bathwele. Abantu banemali bathwele. Mina ngikhuluma ngomuntu othi unemali ehlala elokishini. No. I'm talking about these prominent, strong figures. Public figures. Abantu aba strong. Umuntu oyikuthi ukwazi ukuhamba ngama-vehicle asawu-5. Uthwele. Umuntu oyikuthi ukwazi uku-owna imizi ama-7 million njengomkhulu oti edlula 4. Uthwele. Hawuna nthongo efitanyiwe. Madoda asithwaleni. Yekani ukumusha isikhathi asithwaleni. Kuyimanje ngithwalisa abantu kahle ngoba ngikuthwalisa ngamathonga kini. Kulamathonga ngikhetha ithonga eli1 eli strong. Ngilivuse ngomthunzi wentaba kadlathaba kimi. Kube kuyikuthi liyavuka leli thongo. Uma livuka leli thongo lizabe seliyavuka liyakuphakamisa likunikeza imali livula into zakho. Your bank balance will change. I am now talking about your bank balance. I'm talking about your money. I'm talking about your life. Your life will change now. Believe you me, your life will change. Musa lento lokuphila impilo kungathi ungwana oyekare ngakithi wa registering yo tswa petse ka dibonong o le monna. Uyindoda but ngathi ufaka registering. Ufaka registering esifebe uma siqala ukudliwa. Uyindoda. Ayube namandla. Be a man. Hayi ngiyasaba. Dr. Woti mina ngiyasaba. Ayinabungozi. Inobungozi kanjani nami ngibona. Yimlo ngiyaphila. Yimlo ngiyaphila. Abantu ukuthi bomndeni wami, umndeni wami thina asingcwabi umndeni wami. Harepate bathu ka re ahlanya abantu abashwele umndeni wami. Abantu ukuthi bashona mina empilweni yami. Abantu ukuthi bathatha uNkulunkulu ngokwabo. Akekho umuntu othatha isithwalo. Ithwalo zami zonke awuhlabe inkomo, awuhlabe imbuzi, awuhlabe inkukhu. What you do, ufika la ekhaya, nguvusela amathonga kini.
ha oh sekuvumelela idlozi, kuvumelela idlozi lisemanzini, kuvumelela idlozi, kuvumelela idlozi, kuvumelela idlozi, hey lisemanzini, kuvumelela idlozi, wawuvuma thongo, kuvumelela idlozi lisemanzini, kuvumelela idlozi, wawuvumela umuntu, kuvumelela idlozi lisemanzini, kuvumelela idlozi, wawuvuma dlozi, iye lisemanzini, wawuvuma thongo, yeyi lisemanzini, kuvumelela idlozi, wawuvuma dlozi, kuvumelela idlozi lisemanzini, kuvumelela idlozi, wawuvuma thongo, kuvumelela idlozi lisemanzini, kuvumelela idlozi, selivumelela idlozi, kuvumelela idlozi lisemanzini, kuvumelela idlozi. Uma sekuvumela umuntu omdala nisuke imvusile, uma sekuvumelwa kade nezimali kulomndeni, uma sekuvumelwe ukuthi uyena inhloko yamathongo, le nhloko yamathongo ngiyifuna ngale mpande kaDlathabadimo. Uma ngiyithola ngiyamvusa ngithi yebo mkhulu, nangu umntwana wakho ufuna usizo, yebo khehla lamakhehla, nayi ingane ifuna wena, yebo ndlondlo enkulu, nayi ingane ifuna usizo lakho. Emva kwalokho ngimfake kuwena, asikusebenzele, akudonsele imali, akubizele amathenda, akubizele imisebenzi emikhulu, akubizele izinto zenzeke. And ayikho lento leyo ukuthi uma uyindoda uthwala ngomfazi, uma uyindoda uthwala ngendoda, uma umfazi uthwala ngomfazi, uma uyindoda uthwala ngendoda, uma umfazi uthwala ngomfazi. Angeke uthi uyindoda sikuthwalise ngomuntu ukuthi uyinsikazi, sikuthwalise ngomuntu ukuthi umfazi. Kuyophambana lapho, kuyophambana. Indoda ayiki kuma period, umfazi uya kuma period, umfazi uya kuma period njalo noma sedlule emhlabeni. Madoda asithwaleni, we madoda asithwaleni, aritlelong ubabhala. There is no future in South Africa. There is no future in South Africa. Sithanda singathandi. The current sitting president, Angas, I don't have any personal relationship with Ramaphosa. I'm not even having personal issues with him. But I'm just asking myself ukuthi njengoba ekhona njengomongameli wenzani? Ngoba yonke into imile, amathenda amile, amabhizinisi ayawa, iy'nkinga zikhona ngapha nangapha. Besides seeing ofikile Mbalula parading as kings and queens on TVs, there is nothing official ngiyayibona eyenzwa the sitting GNU government. The GNU government is just sitting there without doing anything. Into yokusiza ukuthwala, into yokusiza ukuthwala. Uma nginje ngubaba ngizele nginezingane mina, uma nginje ngubaba ngizele mina, ungabona ngikundindevu ubona ngathi ngintanga yakho, nginempandla, ngubaba ngizele. President Thabo Mbeki, President Mandela was there, ngikhona. President Thabo Mbeki was there, ngikhona. President Zuma was, Kgalema Mntlanteji was there, ngikhona. President Zuma was there, ngikhona. Ngesikhathi sika Zuma besidla singalambi. Not ukuthi ngithi uZuma kade right, no, but besingalambi. Hey, nangu baba bo, yo ayasinyisa le ndlala, wasakho inyisa, uyazi le ndlala ikunyisa ubona amasende empunga. Hey, indlala inyisa abantu abayophumela bathwele kuphela. Thwalani madoda, thwalani madoda, thwalani madoda, thwala ngento engenabungozi. Thatha lento ayinabungozi, thatha lento ayinabungozi, thatha lento ayinabungozi. Thwala ngento engenabungozi, thwala ngento engenabungozi. Into engabonakali ngamehlo, uma uthwele ngethongo alibonwa ngamehlo, alibonwa ngamehlo, kodwa liyakusebenzela.
liyakusebenzela. Thwala ngalento izokwenzela imanga. Izokwenzela imanga. Izokwenzela imanga. Isikhehla lamakhehla ngenkulu. Aw, gonondo, khehla lamakhehla. Ngadla ngadla. Sitimela samampondo. Kubhombela mina. Huh? The oracle of God, inkosi yamathongo. I want to talk about le ndaba le ye-cabinet, ye-government, ukuthi hamba kanjani. At this moment, we have Paul Mashatile being the deputy president. We have Gwede Mantashe, I don't know where is what. We have Phile Mbalula as the secretary. We have others, the minister of finance, minister of what. What I can tell you is this. When Ramaphosa is failing, it is not Ramaphosa who's failing, but the whole cabinet is failing because of before any decision is taken. Here is the decision we are about to take because of this and this and this and this. I want you to listen to me very carefully. When Ramaphosa is taking a decision, he's not taking a decision alone. He's taking a decision with other cabinet members. By so saying, I'm trying to say to you, if Ramaphosa fails, it means Paul Mashatile fails. When Paul Mashatile fails, Fikile Mbalula fails. When Fikile Mbalula fails, Gwede Mantashe is also failing. The very same strategy, the very same rule of which Ramaphosa is ruling the country of the nation ngayo. Even Paul Mashatile usazohamba lapho. Khehla lamakhehla ngadla ngikho politikini. Jukile indaba le ukuthi asithwaleni madoda akuthwalwe ingane zikwazi ukudla. Otherwise kuyoba inkinga. Izinto zinyuka each and every day but imali idololo. This khehla lamakhehla Dr. Hoti umuntu ukuthi usebenza ngamakhambi esintu. Uma ufuna uphondo le gambling uyafika la ekhaya ngemali engange 15,000 20,000 sikunikeza uphondo le gambling uyokwazi ukuthi uphilise abantwana. Uma kuyikuthi ufuna ukuthwala ufika 20,000 ukuya phezulu la ekhaya siyakuthwalisa. Uma kuyikuthi umuntu wamathenda la ekhaya sinesikhwama samathenda siyakunika sona ngemali engange 80,000 rand. Uma kuyikuthi umuntu ukuthi ufuna into enhlanhla la ekhaya ikhona 5,000 rand. Uma ukuthi ufuna ukuhlolelwa la ekhaya uyahlola ngemali engange 1,000 rand. Ngiyathokoza. Makhosi.